Malonga malekosi. Amen. 18 nami ke ngithi kuwe wena ukuphethu phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami amasange eHadesi awayikwalafula. Amen bangcwele. Igama elithi Petru igama elithi Ije. Petros noma Petra igama elithi Ije. So uJesu uthi wena so ngeke usaba uSimoni kaJona kodwa uzoba bani nguPetru. Kuleli dwala ngiyakulakha ibandla lami namasange eHadesi awayikwalehlula. Amen bangcwele. Yini ibandla likaJesu leli? Mawe ibandla likaJesu ngithanda ukunitshela ukuthi akikwahlulwa bazalwane. Ngithanda ukutshela ngoseduze kwakho ukuthi akikwahlulwa. Uma uyilunga lebandla likaJesu wazi ukuthi awukwahlulwa bangcwele. Ngoba kunesprofeti esivele ezulwini bazalwane esithi ibandla lami alikwenza njani kwahlulwa namasanga eHadesi noma ngaphuma liphi demon eHadesi kodwa alikwahlula ini ibandla lami bazalwane. Amen bangcwele. Uma uyilunga lebandla likaJesu kumele wazi ukuthi ayikwahlulwa hayi ngamandla ami kodwa ngamandla engiphiwa yini inkosi nangezwi yenkosi yalikhuluma ukuthi angikwahlulwa. Amen bangcwele. So umuhluleka endleleni kumele uyibuze ukuthi uyilunga lamuphi laliphi ibandla. Amen bazalwane. Ngoba oyilunga lebandla likaJesu akwenza njani akwayihlulwa bazalwane. Ngoba umnikazi walo beka iphrase uthi ngiyakulapha elami. Elami sokukhona amabandla amaningi kodwa uthi elami. Abafarisi bane bandla labo, abasadusi bane bandla labo, kodwa naye uJesu uyavela uthi elami. Lilakhiwa ubani futhi? Nguye. Amen. Asilakhi ngomtsotsi. Amen. Kodwa lakhiwa nguye. Elakhi ibandla lizobiza ini igama lakhe. Amen bangcwele. Maningi amabandla bazalwane. Maningi amabandla. Kodwa likhona likaJesu. Likhona labani? LikaJesu. Baningi abantu emasontweni. Kodwa kusiba bonke abayibandla likaJesu. Haleluya bangcwele. Uyilunga lebandla likaJesu. Amen. Hayi ngesambatho ngoPaul. Amen. Malibonke amalenkosi. Amen. So mawuyilunga lebandla likaJesu awubahlula bazalwane. uJesu wakhuluma omunye umfanekiso emthumeni yasentabeni wathi ohlakaniphile ufaniswa nendoda eyakha phezulwani kwedwala. Kuthi noma zifika ikhukhula zifika imvula kodwa ziyondlula bese kodwa yenze njani asalamile ngokhe kuphi phezulu kwedwala. Amen bazalwane. Lokho kuveza ukuthi zizofika ikhukhula empilweni yakho na umntana kaNkulunkulu. Zizofika imvula zikunethe. Zizofika bazalwane. Ngeke zihlale zingafiki zizofika. Kodwa kuzwa ukuthi wakhe kuphi. Isisekelo sakho ngubani? Haleluya bangcwele. Ngoba ukwakha kusinkinga bazalwane. Kodwa ukwakha ngakho kuthiwa bani ngesekelo. Ngoba ngakho that omunye wakha phezulu wesihlabathi. Kuthi nakufika ikhukhula bese nakwenza njani kuyadilika konke akwakhile. Uqala kusinkinga bazalwane. Kodwa uqala kanjani kubalekile. Futhi uqala kuphi kubalekile. Ukhona kwakho bazalwane. Kubalekile ukuthi kusekelwe yini. Amen bangcwele. Okwakho ukukholwa kungodwa. Hayi nokuthi ngikhulele esontweni ngiye esontweni. Kodwa kumele kufike la uma khona ukuthi mina ngiyakholelwa mina ukuthi uJesu uyinkosi. Yebo hayi ngisaqhutshwa umama nobaba kodwa manje sengiyazimela ukuthi lo Jesu abe yinkosi nakini. Amen bangcwele. Ngoba ukusonta kuhamba kube nenkinga bazalwane. Zithi naye ifika ikhukhula bese abaningi bayasala endleleni. Ngoba kuhlukana ini izisekelo. Amen bathi bangcwele. Encwadini yabaseFesu chapter 2 uverse 22 noma 20 nakhiwe phezulu kwesisekelo sabapostoli nabaprofeti uKristu Jesu uqobo lwakhe uyitshe legumbi 21 okuhlanganiselwe kuye isakhiwo sonke sikhule sibe yithempeli elingcwele enkosini. Amen bazalwane. Amen. Bonke abakholwa inkosi uJesu bakhiwe phezulu kwesisekelo sani sabapostoli nabaprofeti
Umpostoli umuntu okhethiwe ozokuba yisithunywa. Legama masithi umpostoli siyaliboleka ngesizulu lifanele ngabe itafula siboleka kuAfrikaans elibuye ukuthi itafel. Kodwa umpostoli ngoba ubuye kwesingisi nokuthi apostol noma eGreek lithi apostolos. Okusho ukuthi lona uyisithunywa esikhethekile bazalwane. Esinikezwe igunya namandla. Ingabe uphethe noqhubeka ukuthi uNkulunkulu ngiyakunikeza ikhiya noma ikhuthulelo zezulu. Kwabokubophayo kuyakuboshwa, kwabokukhululayo kuyakukhulula. So ibandla lika Jesu Kristu bazalwane linenkonzo ekuthiwa yiapostoli noma inkonzo yobupostoli. Amen bantu. Ibandla lika Jesu Kristu nani linenkonzo yobupostoli bazalwane. Okusho ukuthi ibandla lika Jesu lithunyiwe linikezwe amandla negunya lokuthi lihambe lifakaze ngoNkulunkulu ezizweni zonke. So inkambo yethu bazalwane hayi join yethu kodwa inkambo yethu kumele ifakaze ukuthi sinegunya lokuba ngabani abantwana bakaNkulunkulu. Amen bantu. Baningi abapostoli bazalwane. Kodwa sakhiwe phezulu kwabapostoli benkosi uJesu. Amen bantu. Ingakho nezwi esihamba ngalo uJuda uthi khumbulani izwi labapostoli benkosi. So ibandla lihamba ngezifundiso zabapostoli. Amen bantu. Libuye futhi athi nakhiwe futhi phezulwani kwabaprofeti. Okusho ukuthi nenkonzo ibandla lika Jesu yokuprofetha bazalwane. Amen bazalwane. Ukuprofetha ukukhuluma izwi likaNkulunkulu. Amen bazalwane. Izwi hayi elibuya emhlabathini. Izwi hayi elibuya phezulu kwentaba noma esigangeni noma phansi kwamanzi. Kodwa izwi eliphefumulelwa nguNkulunkulu. Ngoba iprofethi zakhiwa ngisho bazalwane. Ingakho uJohane athi ningakholwa yonke imoya. Kodwa hlolani. Ngoba baningi abaprofethi abaphumela ezweni. Amen bantu. So umntana kaNkulunkulu mina benenkonzo yobupostoli nenkonzo yani yobuprofethi bazalwane. Umntwana nje kaNkulunkulu. Because usekelwe phezulu kwabapostoli nabaprofethi bazalwane. So yingakho mntaka baba kumele ukuvele lezi inkonzo zibe kuwe mawuyilunga lomzimba kaKristu. And itshe esakhelwe kulo bazalwane aqhuzuki. Amen bantu. Yingakho bazalwane sengiphetha ukuthi siyakufika ilimo bazalwane empilweni. Siyakufika ivivinyo empilweni. Amen bazalwane. Kodwa kuzwa ukuthi usekele kuphi. Zihlole namhlanje kule nkonzo bazalwane kule liphasika. Zihlole ukuthi wena wakhe kuphi. Amen bantu. Uma wakhe emhlabathini suka uwakhetheni. Uthi uNkulunkulu bheka ngomprofeti Isaya bheka entabeni yaseSiyoni. Ngibekile itshe bonke abakholwa yilo bayakusindiswa. Amen bantu. So ingakho kumele sakhiwe bazalwane kuphi enkosini enguJesu Kristu. Amen bazalwane. Asikeke nokusonta bazalwane. Kodwa sikholwe inkosi uJesu. Futhi asihlole isisekelo sethu bazalwane ukuthi ngisesenkosini yini. Sengihambi ibanga elingaka ngisesebuya inkosi yini. Amen bazalwane. Ingakho uPawulu nekakhuluma ngesilo senkosi athi odlayo uma ngawuhlukanisa umzimba kaKristu uyenza njani uzidlela iqala. Kodwa umuntu akazihlolisise bese njani adle. So yabona lento ayifuni ukuthi uhlole umuntu ifuna ukuthi wena uzihlole ukuthi njengoba umile uthi umntwana kaNkulunkulu isekelo sakho yini. Amen bantu. Masibe nguJesu isekelo sakho kulonyaka. Amen bazalwane. If ukuthi sonke lesikhathi bowusekelo esihlabathini nazifika igugula nawe ziyakuyisa. Hayi isikhathi sokushintsha mntaka baba sokuthi uwenze njani usekelwe enkosini enguJesu. Ingakho bazalwane kubalekile ukuthi masihambe enkosini sihambe ngokukholwa bazalwane. Nalabo bangazange bayivuma inkosi uJesu eze inkosi yabo. Nana kulesi sikhathi bazalwane isisekhona ithuba lokuthi ungayivuma inkosi. Amen bazalwane. Nawe wakhiwe impilo yakho kumele yakhiwe kuphi phezulu kaJesu. Umshado bazalwane kumele wakhiwe phezulu kaJesu. Ngoba yabona ama divorce maningi kuya ngani ngesekelo ukuthi lo mshado wakhiwe phezulu kwani. Ngoba nakufika inkinga omunye umshado uyawa kodwa omunye usalumile noma inkinga sezidlulile. Amen bantu. Umshado mawungamiswa inkanuko
kodwa umshado mawumiswe yinkosi uJesu. Malonke amanenkosi. So bazalwane isikhathi lonyaka sokuthi umuntu ayihlolisise baba. Lokho ufuna ukuthi ayihlolisise. Ngoba ibandla lenkosi uJesu alikwahlula bazalwane. Yabona leka Jesu ziyakufika zonke izilimo kodwa liyosala kumile. Ngoba umnikazi walo ungumqalisi nomphelelisi waso. Malonke amanenkosi. Uma ngaze bazalwane avuma uJesu njengenkosi nomsindisi. Ithuba likhona bazalwane. Lokuthi ngamamukela uJesu abe inkosi nomsindisi. Amen. Amen.